Siphinde sibingelelane la ingane zakwethu. Igama lami mina ngomahamba ehlala. Sigcina ukubonana la. Savumelana ngokuthi isihloko esokhuluma ngaso noma enye main subject ethu ithi inkolo iyona eyabulala ingqondo yomuntu omnyama. Kungakho iningi labantu abamnyama selaba yizidwedwe zabezizwe. Inkolo yabezizwe, inkolo mzukwane kuzocolonizwa umuntu omnyama eAfrika. Inkolo yabezizwe abafika nayo iyona abayisebenzisa ukusibulala imiqondo yethu. Kungakho namhlanje thina kanye nezizukulwane zethu siyizidwedwe zabezizwe. Sinethimba engisebenzisana nalo. Sithe masihlala phansi sibuka ihloko ekufuna siyithathe, sathi asingayishile enkolo. Uyabona ngoba sithi siyahlupheka. Iqiniso lithi inkolo abafika nayo yiyo le eyasilimaza imiqondo ukuze ekugcineni sigcine siyidwedwe zezinye izizwe. Kunabantu bokufika abakhona la ezweni lethu. Nabo mawuthi uyababheka sebephila impilo engcono kakhulu mawubaqhathanisa nathi bantu abamnyama bokudabuka kulelizwe. Imbangela yalokho ukuthi sebesibonile ukuthi silele and futhi siyozela. Bafika nabo bavula amabhizinisi noma bathatha izinto ade sikwazi ukuzenza njengepaza shop kwayezabo. Namhlanje sesincetheza ngaphansi kwabo ngoba bayabona ukuthi siyozela. Abanye babo bafike bazivulela amasonto aphambili, basivalele endlini, siphakamisa izandla sithi I receive papa I receive, bese beqoqa imali eningi kithi ibuyele ngakubona ngoba bayabona ukuthi siyozela. Uyabona i-constitution noma ake sithi siphila ezweni elinomthetho. Kuye kuthiwe i-constitution ithi wonke umuntu unelungelo lenkolo yakhe. Isho njalo i-constitution. I-constitution yazi kuno umuntu wokuqala noma umlungu wokuqala owaba upresident wase-United States of America, uGeorge Washington. Wake waveza inkulumo ethi the Bible and the Constitution are the guides I will never abandon. Nokusho ukuthi iBhayibheli nencwadi lekuthiwa umthethosisekelo i-constitution wathi ama-guide angeke aze ahlukane nawo empilweni yakhe, ngoba isizathu salokho ingoba both iBhayibheli ne-constitution umsebenzi walezo incwadi ukucontrol abantu. Mangabe ukwi-leadership kufuna ube nama-systems effective econtroleni abantu. And uGeorge Washington wayengeyona iChristian, wayi-Freemason. Umuntu oyi-Freemason uyisikhonzi sakwaSathane.
uyabona umvelinqangi noma uNkulunkulu umzukwane edala izulu nomhlaba wabeka imingcele noma amabhoda and amabhoda awabeka ulwandle ukuthi wena umuntu omnyama oseAfrika once wafika olwandle sekuyiborder gate awusakwazi ukuwela uyephesheya kanjalo nawe North America awukwazi ukuya kwenye indawo nawe South America awukwazi ukuya kwenye indawo ose-Europe use-Europe ose-Asia use-Asia iyona border gate eyabekwa uNkulunkulu leyo kodwa abelungu noma ama-Europeans mhlambe ngokusa kwawo angazi akwazi ukukhanda imkhumbi ehamba phekolwandle bakwazi ukukhanda amabhanoyi andiza phekolwandle bahamba umhlaba wonke kwaqoqwa abantu benziwa izigqila kuliqiniso ukuthi namhlanje inkolo esithi hezethu zafika nabantu ababezocolonize iAfrica noma zafika nabantu abasenza izigqila kodwa namhlanje sesingagijimisana ezinkantolo ethi umuntu inkolo yakhe esho inkolo efike nabantu abafika benza abantu izigqila kuliqiniso ukuthi ukuba belungu abafika ngala eSouth Africa mhlamba mangisi namabhunu ukuba bafika ngala bezo explore abasicolonize ngaba silazi iBhayibheli kuliqiniso lokho ngabe asisho ukuthi inkolo yethu le ngaba asisho njalo ngoba ngabe asiyazi incwadi yeBhayibheli ngiyengizwe abantu abaningi bethi incwadi kaNkuluNkulu yalethwa uNkulunkulu emhlabeni mina ngokwazi kwami incwadi yama-colonizers incwadi yezigebengu inesiphambano mawufuna ukusanganisa umuntu ekhanda umdide noma uhlanye ekhanda kuye kuthiwa uphambene babezosiphambanisa amakhanda ngesikhathi sesiphambanwe lamakhanda bese bethatha all means of productions abuyele ngakibo abenzi economics bazokhumbula there are 4 factors of production which is land in bracket enama natural resources nokuyinto yokuqala abenza sho ukuthi ngesikhathi besinika inkolo yabo engeyona yethu then they took it and then the second factor of production kuba icapital the third one kuba entrepreneurship which is a business and the fourth one is a labor but the first one is land because umhlaba is the basis of economy ingakho uma unendawo ubizwa ngelandlord ngoba ngisho unganemali mangakuncisha indawo ngithi ngeke uzo operate kule ndawo there is nothing you can do with your money my friend I'm telling you but sibatshele abantu ukuthi the last factor of production labathi labor ya convertwa yabizwa ngeslave because there was a slavery le religion ifike neslavery la by the way this is a Christian religion okwe religion yafika nama slave masters ezocolonize izwe lethu iSouth Africa kodwa namhlanje sekunzima ukukhuluma nabantu bakithi because kune constitution le esathi sikhonzisa kaSathane esuGeorge Washington sathi ngeke size sihlukane nayo ngoba sasazi ukuthi inkolo neconstitution izona zinto zokucontrol abantu emhlabeni because uma uyi-leader ufuna ube nendlela ukucontrol abantu izinto ezasetshenziswa ukucontrola obabamkhulu bethu ukuthi begcine bebeyidwedwe zabezizwe namhlanje zidefendwa yithi singabulalana sibulalana zona singafakana emajele futhi sifakena nazona
singakulibali wengane zakwethu ukuthi ngesikhathi befika abantu abasilethele lenkolo and sisazonifundisa kwihistory ngoba ihighlight le sisazonifundisa kwihistory ukuthi salwa nabo thina salwa namangisi thina esandlwana koncome Blood River kwaliwa amakhosi elwela lelizwe leli nabafowethu abebefundile baphuma nenhlangano zepolitiki yabona nje khona edumile njengamanje kulokuthiwa umkhonto wesizwe but la isuka ngokwazi kwethu mangabe sihlola umlando wezepolitiki not umlando wezepolitiki umlando wala eAfrika umlando yakuveza ukuthi lelizwe amakhosi alwa elwele ukuthi likhululeke kodwa ngokuhamba kwesikhathi ababefundile ngaleso sikhathi oPix lika Isaka Seme no John Langalibalele Dube bavula inhlangano bayiqamba igama bathi African National Congress eyayimele ukukhulula umuntu omnyama ebugqilini babukhona ngaleso sikhathi wafika noShembe ngo19 mangaphazami bathu 1910 wafika naye ngo1910 wahlabelela naye kuthandazwa ukuthi lelizwe likhululeke kwaliwa ngendlela eziningi webangani hayi kancane ngendlela eziningi kuliwa uyabona nje kwagcina kukhona umkhonto wesizwe okwakuyi military wing ye-African National Congress because babethi bayakhuluma nalabo basifikela nalenkolo bevele eEurope besifaka induku bagcina bebona ukuthi no nathi asilwe ayikho into esingayenza labantu bayalwa nathi asilwe kwakhona kumkhonto wesizwe yabona nje iPan Africanist Congress yayinento yayibiza ngeAPLA nemele uAzanian People's Liberation Army kwakuliwa ingakho sithe sifuna iyouth ngoba uyabona umuntu ongazilutho ngomlando wakhe uzothi mebuka lento le masithi inkolo yabezizwe iyona eyabulala ingqondo umuntu omnyama uzothi sama satanist mhlawumbe uzothi sijoin iIlluminati sifuna abantu baye ukukholwa kanti cha ayikho lonto le asiwona ama satanist sama historians and sociologists if not scholars and philosophers ayikho futhi enye we are not satan asipush agenda kaSathane la sisazokhuluma ngoSathane ukuthi uzonilimaza kanjani ngoba ninganinaki kangaka nje le yama Arab le yabona ama Arab inkolo yeIslam asikuchaze lokho inkolo edabuka eSaudi Arabia eSaudi Arabia ngokwazi kwami kunamazwe afana noYemen oOman oKuwait oQatar oBahrain oUnited Arab Emirates kube khona Iran kube khona Afghanistan abantu abaphila kulawo mazwe ama-Arab akuwona ama-Afrika masihlola umlando sifunda incwadi zehistory uthola ukuthi ama-Arab anomlando omude ecolonize abantu abamnyama yabona nje mawungabheka eNorth Africa amazwe afana no Algeria Tunisia Morocco Libya Egypt amazwe ama-Arab lawo akuwona amazwe ama-Afrika basuka eSaudi Arabia bazontshontsha abantu abamnyama babenza igqila eSaudi Arabia bagcina beyibona iNorth Africa ukuthi yinhle bengahlala kuyona base baqeda ngeexistence abantu abamnyama they took over exactly the same nenkolo yeChristianity ama-Europeans asuka eEurope oChristopher Columbus ba-explore bahamba baze bafika eNorth America bayifica iyinhle iNorth America baqeda ngama-Natives American
the Indians. They took over. And nansi system ababayisebenzisa. Mabefika bafike bekhanda ama-missionary schools nama-missionary churches. Bathatha abantu babavale lapha baba-program umqondo ukuze bafe engqondweni ingqondo zingasebenzi. Akekho umuntu owayengasuka eEurope eze eAfrika ethi uzoshumayeza izwi elizofaka abantu ezulwini. Manako ukwazela phezulwini. Uyabona njengoba sikholwa nje akekho wake wafa wayezulwini. Ubani ushothi kwangasuka umlungu eEngland ezoyixaka ngabantu abamnyama ukuthi abantu abamnyama la eAfrika mabefa bayesogwini manje unandaba naleyo nto le. Ngoba izinkolo ziningi kangaka kukhona nezinkolo zama Hinduism zamaNdiya neBuddhism zama China mase kuthiwa wonke lama China akhonza uBuddha ayafa mayefa angena esihogweni thina njengabantu abamnyama sihlangana phi naleyo nto le. Bangaka abantu abagwetshwa zimantshe inkantolo ziyobafaka ejele phela ijele nesihogo ngokwazi kwami into eyodwa awukho umehluko phakathi kwejele nesihogo into eyodwa le. Nesatanism yayifica futhi esihogweni ngoba yonke lento enombolo ama-26 ama-28 isatanism yonke lonto le. Nalento okulalana nabafana lapha ejele udlwengulula lo munye ufana esatanism yonke lonto le. Akekho umlungu owayengasuka eEurope eze la eAfrika ezoyixaka ngokuthi masifile siye esogweni into enamsebenzi akahlangene naleyo nto le. Ngisho kwayimina nje mase kuthiwa wonke umuntu ongemnyama njengami mefa uyahamba esogweni anginamsebenzi naleyo nto le. Inhloso ngokuza kwabo la kwakuzobheka ukuthi iAfrika irich kanjani bese bethatha umnotho waseAfrika beyokhanda eEurope kube kuhle. Amazwe abafice emahle njengeSouth Africa bathatha over bayithatha indawo yabuyela ngakubona. Kuliqiniso lokho nani niyakwazi. Sinabantu namhlanje abathi they want to expropriate land without compensation because they know ukuthi vele izwe elathathwa ngezikhali kodwa ke bona abasho ukuthi akubulawa abantu bathi akubuyisa izinto zethu. Angikhuluma ipolitiki ngikhuluma ireality. Phela ukuba lithathwa ngizwe ngaba akekho umuntu othi ufuna ukuthatha izwe ngaphandle kwenkokhelo kubelungu ngoba nabo ayikho into abasikhokhela yona balithatha nje. Busende basinika nansi inkolo. Bathi nina mangabe ninoJesu niphelele anidingi lutho nengcebo yenu ezulwini ingceba ninayo la emhlabeni. Ningakunako kwala emhlabeni nakana kwasekhaya ezulwini lo msangano nje. Bakwenza ke ngempumelelo eNorth America kanti umuntu nje okukhuthalele nokufunda umlando uyathola ukuthi emazweni afana noNew Zealand nako Australia kwabulawa wonke umuntu elokhuzaneni ko New Zealand nako Australia and then they took over and nansi into ayisiza phela kuthiwa the supreme art of war is to subdue or is to defeat your enemy without fighting. That is why William Wallace was a Scotland. What it is better to die on your feet than on your knees. Ngoba ingisi malifika lifike likunike nasi isiphambano. Lithi hlaba phansi ngedolo ubheke ezulwini. Ngesikhathi uhlabe phansi ngedolo ubheke ezulwini lona bese likufaka inkemba. Wabula kabuhlungu kodwa William Wallace wonke umuntu omendleleni yaka Sathane la emhlabeni ufuna afe. Mengafanga kufuna afa kwejele because kunento ebiza ngezodiac circle. Sazonifundisa ngayo. Mhlawumbe ngenizwe kuthiwa khona oBermuda triangle. Sisazochaza deep ngalonto sizoba naso isihloko esokhuluma ngalezi zinto ukuthi inkolo kaSathane ngoba iyona ebuse emhlabeni sizonichazela ukuthi nayi isebenza kanjani but asiwona ama satanist. Thina siya researcher bese sibuka ukuthi yiziphi izinto esingayifundisa abantu bakithi ngoba zonke lezi zinto esikhuluma ngazo la ngeke bakufundise zona esikoleni forget khohlwa
ngisho ngayo university futhi e-university ngaya futhi bakufundise lonto le. So this is a zodiac cycle. Lenkolo le ngoba sithi ukuthi eyama Arabs akuyona eyabantu abamnyama kuliqiniso lokho. Ukuthi senzela ukuthi ungathi sigxeke inkolo yakho. Ngoba phela ukhona umuntu ozothi no guys inkolo yami umuntu unelungelo lokukhonza noma come on guys. Uyazi i-history ukufunda iyona into esiyikhuthalele ngalendlela. Asikaze sizwe thina kuthiwa kwasuka abantu la eAfrica. Kuzona zonke incwadi esesifundile salalela no professor abaphambili njengo John Henry Clark kanye nabanye. Akukho la kuthiwa thina sasuka la eAfrica sayocefezela abantu eEurope ngonkulunkulu baseAfrica. Noma sasuka la eAfrica saya eMiddle East sayocefezela abantu ngonkulunkulu waseAfrica. But bona bayakwazi ukusuka eMiddle East beze la bezositshela ngokuthi mhlawumbe uAllah uyena wadala izulu nomhlaba, uMuhammad yena sithunywa kuphela futhi sika Allah. Iyona into abakholelwa kuyo leyo. Nathi sinayo umveli nqangi. Sinayo umenzi wezulu nomhlaba. Kodwa asihambe sitshela abantu siyakholelwa nathi ukuthi lelizwe ladala umenzi wezulu nomhlaba. Kodwa asihambe lento siyifuqa kwabanye abantu asiyenzi lonto le. And angikhumbula ngalilodwa ilanga kuthiwa thina abantu abamnyama kunabantu esibathathile sabenza igqila. Kodwa mawuthi uyabheka abantu abafike nenkolo yeChristianity eAfrica nabantu abafike nenkolo yeIslam eAfrica, more especially eWest Africa nase-East Africa, bafike neslavery. Phela yabona eWest Africa emazweni afana noSenegal, Burkina Faso, Mali, Cameroon, Ghana, Nigeria. Inqwaba yalawo mazwe even nako Guinea Bissau. Most yalawo bantu bama Muslim. Not by choice. This is how we became Christians and Muslims. We were forced kulama religions. Mawufundi history zokuthola ukuthi asingenanga la ngokuthanda kwethu saforcedwa ukuthi singenela ngoba once wa accepta inkolo engeyona eyoyise emkhulu bakho sekuphelile ngawe usuyisidumbe esihambayo nje singenamsebenzi walutho. Phela khumbula ukuthi einkonzweni kuphushwa i-white nationalism. Uyabona nje mangabuya esontweni on Sunday uzofika kukhonza uJesu. uJesu umlungu. Yabo? uMaria umlungu. Yabona ngisho noma sishada uyufice la amabhokisi emshado. Ngeke umfice nje uMaria eklekile umuntu omnyama umlungu. That's white nationalism. uJesu umlungu. That's white nationalism. Ngisho ingilosi ekhonzwa khona zabelungu. That's white nationalism. Same thing. Abathandaza nama Arabs. Yabona nje uMuhammad Arab. That's Arabic nationalism. Even nama languages akhulunywa khona akukhulunywa ama languages ethu. But thina abantu abamnyama mase siphusha i-black nationalism ukuthi phela khumbula ukuthi mawufunda iBhayibheli ngeke nje kuthiwa sofunda mhlambe kwabasolundi noma kwabaseMelmoth mhlambe kwabase Babanango enquthu mhlambe sofunda kwabaseDumbe Bilanyoni noma eMangosuthu ngeke uzuyithola into enjalo. Noma mhlambe sofunda kwabasempendle mhlambe kwaseBhulo ayikho lonto le. Sofunda ngokukaMchunu. Angithi kuhlezi ngokukaJohn ngeke nje kuthiwa ngokukagumede ngeke kushiwo njalo. That's white nationalism or that's non-black nationalism. Ngoba sike sachaza egcineni ukuthi lento ikhiqiza lento ebizwa ngeblack inferiority. Ngoba egcineni uyabona mangabe yenkolweni ungafunda iBhayibheli ufunda iQuran kukhulunywa ngabantu asebashona. Kodwa mina njengomuntu omnyama mangihlaba ngifaka isiphandla kuthiwa ngikhonza idlozi ngikhonza amadimoni abantu asebafa
abangenasabelo lapha emhlabeni bangibuka kabi abantu abasontayo abakholelwayo ukuthi iBhayibheli incwadi engcwele eyafika noNkulunkulu emhlabeni. Akuyona incwadi engcwele iBhayibheli elafika noNkulunkulu emhlabeni, incwadi yokubhayizisa abantu. Akuyona incwadi engcwele, yafika nezigebengu. Mina I don't believe ayikabi yafika nezigebengu vele. Umuntu ontshontsha yabona nje abelungu bantshontsha umhlaba kubantu bawuthatha wabuyela ngakubona. Bantshontsha nabantu babenza igqila isigebengu esitshontshayo. Angicabangi ukuthi uNkulunkulu engathumela izigebengu ukuthi sizositshela ngendlela ezulwini. Angicabangi ngaphandle ke mawuthi mhlambe webheme kakhulu insango. Kodwa nginesho ukuthi uNkulunkulu akayibhemi insango. Kodwa nje ayikho lonto leyo. Angicabanga ukuthi uNkulunkulu mephila kahle ekhanda lakhe engathumela kubantu izigebengu ukuthi izobatshela ngendlela ezulwini, ayikho lonto leyo. Umuntu okwazi ukuzonda emhlabeni akushaya ungenzela ukuthi akwenza isigqila, akuthuka kubize ngekhafula, akubize ngenigro, ohluleka ukuhlala nawe emhlabeni, akutshela ukuthi sonke ezulwini sobe sihleli ndawonye, ehluleka ukuhlala ukukubekezelela emhlabeni. Hayi bafowethu, hayi asicabangeni ngabusha. That is why ezinye ingcitha buchopho zase Europe zisho ukuthi this is the accepted insanity, umsangano okhona la emhlabeni, abantu asebewamkelile njengento enormal nedinga ukwenziwa. But use your brain, use your common sense. Umuntu okwazi ukuntshontsha, phela belungu befika la bevele eEurope abafikanga namhlaba la, abafikanga nalutho, bafika neBhayibheli, basifundisa ngamaHebrew, ngamaJuda nangamaGreek, and then must dominate. Simple as that. Kunzima. Uyabona eSouth America, ake siphume nje la siye eSouth America ukuze kungabi sengazi ukuthi iAfrica iyona yodwa. Phela khumbula ukuthi ngoba sike sachaza sathi lamazwe aseWest Africa aqeda ama-Arabs, bonke laba bantu bama Muslim, even nase East Africa. Yabo nje mangaya ko-Eritrea, uye ko-Somalia, uye ko-Ethiopia, i-Ethiopia mixed up, uzofica ama-Muslim ufice nama-Christianity. But nje imess yenziwa ama-Arabs lapha eNorth Africa iyathusa. Anyway, mawuthola isikhathi mhlawumbe icasula lento esikhuluma ngayo, ngoba phela yazi religion mayisingene kakhulu, mina ngiye ngithi mangase kuthiwa angikhethe ukuthi yini engcono insango nereligion, ngeke ngahlala kakhulu nabantu ababhema insango, kodwa ngiyipromote insango, idakamizwa ngiyazenyanya nje, angisho ukuthi ngalokho fuqana insango kakhulu, funa niyeka kuyona into okubhenywa abantu. Kodwa ukhona ubhuti engake ngahlala naye usashona webhema insango kakhulu, wayeke sisangane kakhulu masembambile, kuthiwa insango iyakubamba, ekhuluma imsangano nje ungaqondi ukuthi usethini, bese besho bethi sezimbambile, uyabo, but zazimdedela be right. Uyabona umuntu ogxisha ireligion kakhulu ekhanda lakhe ngakubulala ufefi, uzothi udelela umprofeti, udelela inkolo, engakushaya ikhanda ufefi ungcwatshwe, udangerous kabi. Angifuni ukudlala ngawo. Yabona nje enye ingane ngixoxa nayo yangibiza ngesatanist, that when we satanist wena. Mangiyibuza ithi ngani uthi uphikisa izwi likaNkuluNkulu, ngithi mina hayibo guys, uyazi mawuthi uyahlola nje ngisho emlandweni kuthiwa uMose wakhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu wesha ngombani kubhaleke ematsheni. Akushiwa ukuthi weshaya ngombani kubhaleka amabhuku. Mina ngabe ngiyezwa mhlawumbe babelungu bafika la bephethe amatshe, ngoba phela uNkulunkulu kuthiwa ebhala ematsheni nakhona ebhala ngombani, uyabo. Bafika bephethe amabhuku, lamabhuku abhalwa yibo, akabhalwa nguNkulunkulu. Masithi abhalwa nguNkulunkulu, where is evidence, where is proof? La khona emlandweni kuthiwa ngoba phela lento yama computer nama printing machine into yesimodern lento le. Yayingekho lento kudala. Ngisho uyabona mawungabheka ama historians akudala ayebhala ngempaphe, noke nibuke ama movie o Macbeth no Julius Caesar, kwakubhalwa ngophaphe, nakhona kubhalwe ephepheni, kuthatha uphaphe lwenyoni
lugcojozwe ku-inki bese kubhalwa. But uma uthi alibheka iBhayibheli lithashwe ngecomputer la print emshinini, uNkulunkulu lowo wemaman. Ngiyadela ukuthi uyadela wazi ukuthi yini lento esiyifunde esikoleni. But uyazi masingathi ukugudluka siye eSouth America. Yabona nje iSouth America shame kuyafana neNorth America. Kodwa ngesikhulume ngeNorth America ba-destroy kakhulu abelungu lapha eNorth America. Uyabo eSouth America emazweni afana noBrazil. iBrazil yizwe ama-Portuguese eladliwa ama-Portuguese. eBrazil by the way kukhulunywa isiPortuguese because lelo lizwe la colonize ama-Portuguese njengo-Angola noMozambique. Kwathuthwa izigqila zabantu abamnyama mainly eCongo. Inkosi yasePortugal iyona eyayikhipha i-instruction ukuthi akuntshontshwa abantu eAfrica. Ba strong ke abantu abamnyama. Bafana nanansi inoni ekuthiwa ihash. Ba strong. Uyabona uma ungabuka imovie ka Django, kune movie ekhulunywa ngeslavery ekuthiwa uDjango. Yazi ngesikhathi seslavery abantu abamnyama nababebizwa ngama-negro babengavumela ukugibela amahashi. Kwakuyicala ukutholakala umuntu omnyama ugibela ihashi. Phela umuntu omnyama nehashi babekubuka kuyinto eyodwa efanayo ukuthi zi-strong zonke lezi zinto. Uma ungakwazi ukuyifukuzisa kahle usheshe ube rich. Yingakho nanamhlanje thina abantu abamnyama sinikwe ifreedom kodwa sisagitshelwe ezinye izizwe. Usungakuphika ukuthi zisigibele ezinye izizwe but soon uzokubona lokho. Mhlambe kodwa abahlakaniphile abanengqondo bayibona lento esikhuluma ngayo. Uyabona kodwa mawuzofika eSouth America bese uyiyeka iBrazil ngoba yadliwa noma yayicontrolwa ama-Portuguese. Uye emazweni afana no Venezuela, amazwe afana no Colombia, oPeru, oArgentina, oUruguay. Most alawo mazwe even nako Santiago. Yabo, nako Ecuador, nako Suriname. Uzofica most yalawo mazwe kukhulunywa iSpanish neEnglish. But mostly Spanish esidominate eSouth America because nama-Spanish ngesikhathi engena kucolonize abantu afika nanansi lokhu njani inkolo afika nayo ayigcisha kubantu ngenkani and then athatha over. Thina kufuna siwabonge lamakhosi ekuthiwa wazivikela ngamakhosi anamandla ngoba sisakwazi ukukhuluma ulimi lwethu. Uyazi uma ufika eArgentina bakhuluma iSpanish, ufika eMexico bakhuluma iSpanish, ufika eEcuador bakhuluma iSpanish, ufika eCuba bakhuluma iSpanish, ufika eColombia bakhuluma iSpanish, ngisho eBrazil bakhuluma isiPortuguese. And uma uyibheka iPortugal ise-Europe, uma usibheka iSpain ise-Europe. But bonke labantu ba-acceptela ama-languages as their own native languages. Thina funa simbonge umdala weinsuku ngokusilethela amakhosi anamandla akwazi ukulwa ukuze sikwazi ukukhuluma le language esikhulumayo. Ngisho ama-Wales nina nazi history. I-United Kingdom, i-England yangena yabulala ama-Wales, yabulala ama-Scottish, yahlasela eNorthern Ireland. Nanamhlanje mawuthi uyafika le eWales bakhuluma baze bakhala inyembezi bethi maheni lat van hadai and ein loyally me glad barret cantorion and walk yon ovri I gural ralvalwer glad gar wil tramad tros rided hochlasand I guad glad play diolovim gulad try more and vir ir hof by o by der ir hen heid barhau o ukuthi mawuthola isikhathi ustadishe i-national anthem yaseWales uyoyizwa inemeaning kanjani. Iyichilo lento yokuthi ubukele imvelaphi yakho nenkolo yakho nendabuko yakho uaccepte
izinto ezafika nabantu ababe destroyer oyihlomkhulu bakho uthuka imvelo lapha iyichilo leyo nto bafowethu. Bekwama highlight ke lawo asifuni ukungena sigxile kakhulu ngoba nizogcina nidideka mhlambe nibhoreka kumele spend isikhathi eside kakhulu. Inkolo yamaJuda le Judaism kuneyinkolo na iJudaism by the way lenkolo le ine Torah inkolo iBhayibheli lama Christians labhalwa lisusela kwiTorah. Amangisi akopela iTorah kwase kushintshwa lapha yana lapha ngoba phela iprogram le yama virus ukuthi mawusu colonize umuntu mawufuna ingakho kunesiphambano kanje nomuntu megula kuye kuthiwa uphambanelwe ingqondo babenzela khona ukuthi ngesikhathi kuliwa bese beba nesystem yokusiphambana esingqondo singabi stable engqondweni ngoba mangabe udestroye la ekhanda uqedile ngalowo muntu lo kodwa uqala umvalele kanje uyabona umphilisa impilo engesiye yakhe bese umdestroy ingqondo and ayikho into effective njenge religion. Kahle kahle ireligion isekutheni uyabona ngoba abantu bethi ireligion yami ngizoye constitutional court mhlawumbe ngiyokubophisa uthuka ireligion yami uyazi ukuthi wazalelwapi. It has a lot to do with your religion. Uyabona mawukuthi wazalelwa eEurope mhlambe emazweni afana nako Spain, eFrance, eGermany, eItaly, mhlambe England, even nase America. Ireligion yakho kuzoba ireligion yeChristianity because ireligion yeChristianity is a Euro-Gentile religion yakhandwa eEurope. Base bespreada nayo ke ngesikhathi beyocolonize abantu. But mawukuthi wazalelwa mhlambe eMiddle East emazweni afana nako Yemen, Kuwait, Qatar, Afghanistan, Bahrain, United Arab Emirates, Yemen, Oman, ireligion yakho kuzoba ireligion yeIslam. Noma mhlambe ke uzalelwe emazweni eNorth Africa like Algeria, Tunisia, Morocco, Libya, Egypt, ireligion yakho kuzoba ireligion yeIslam. But khona eMiddle East mawuzalelwe eJerusalem amaJuda ireligion yawo iJudaism. EAsia khona iHinduism yamandiya kube khona iBuddhism yamaChina amaChina khonza uBuddha. EAfrika thina njengoba sithi ireligion yethu le eAfrika uncike ekutheni ubani owaye uslave master wakho mawuye eWest Africa most abantu base West Africa Senegal, Mali, Guinea, Burkina Faso, Ghana, Nigeria, Niger, Equatorial Guinea wonke lawo mazwe most lawo bantu bafica bama Muslim because iwona ama Muslim egxile kakhulu nokuxhaphaza abantu abamnyama eNorth Africa. Even ngisho ngako kunezo nje kuthiwa iSouth Sudan anoke nicheck ngeSouth Sudan neNorth Sudan nothola ukuthi kwenzakalani lapha. Ngisho ngayako ko East Africa uzofica kukhona oSomalia most abantu bako Somalia, Eritrea, even nako Ethiopia bafica bama Muslim because in North Africa kwakudominate ama Arab neslavery khona phezulu eNorth Africa. But uma udilika uza la eCentral Africa emazweni afana mhlambe Central African Republic amazwe afana no Gabon, Democratic Republic of Congo, Rwanda, Uganda, udilika uza ko Angola, Mozambique, Zambia, Zimbabwe, South Africa, Lesotho. Ireligion yethu ireligion yeChristianity because sas colonized amangisi. So mangabe izwe selicoloniziwe umbusi walo or ugovernor walo because by the way iNatal bekuyi British colony mawuthanaza ne Cape Town bekuyi British colony kukhona indawo ebiza ngo Transvaal mawuye eGoli no Orange Free State. Thina besingaphansi kweBritish colony siNatal same as ilokunjani
Therefore, if ama-slave masters ethu ama-Christians, therefore we will become Christians. Ifike kanjalo noma ke sesingaxabana ke namhlanje ethi umuntu ireligion yami, but kubalekile ukuthi wazi ukuthi lento yafika kanjani before size sixabane. Kodwa ke ngeke singene in detailed lapho ngoba cishe okuningi sesikukhavile. Kodwa nje mhlambe sesiya ngasemaphethelweni, uyazi mawungabuyisa umqondo nje. La eSouth Africa sinama ama-languages esiwakhulumayo cishe in total ase-12. Mawuzifaka abe 11 before, but sekukhona i-sign language ase-12 in total. I-English ne-Afrikaans amanye ama-official languages esinawo. By the way, i-English is a South African communication language. Kukhulunywa i-English ngisho ngaye inkantolo umntaka baba kudliwa uJoji laphana. Mhlambe baze bakutholela utolika ngoba rule Britannia akukho futhi okunye. Kodwa mawungaye Europe, the whole of Europe, ngoba uyabona nje eWest Africa bakhuluma kakhulu isFrench. Yabona nje ko Guinea, Congo, wonke lawo no asishiyi Congo ngoba ayigxilanga kakhulu ithayibela eCentral Africa, but eko Guinea nje kukhulunywa kakhulu lamazwe aseWest Africa, even ko Senegal, yabo, nako Cameroon bayincenga nje ngesFrench, bakhuluma isFrench. But mawungaye eFrance ngeke ufice kukhulunywa iSwahili noma isIgbo noma isYoruba, lama languages, noma isTwi, lama languages akhulunywa eWest Africa. Ngisho ungaya eEngland namhlanje ngeke ubafice bekhuluma isiZulu noma isiXhosa noma isiNdebele or isiTswana, no, ngeke ubafice. Even ngisho ama-culture esiwaphushayo thina la eAfrica abawenzi, but uyasifica thina sithi siyokwenza white wedding, white nationalism, sikhuluma ama-languages wabo wona ayikho into abayiphushayo ngale yethu. Uyabona nje ingane yeJuda, ayikho ingane yeJuda ekwa-Israel ethandaza uNkulunkulu wakwelinye izwe mhlawumbe wase-Afrika, ayikho. But yala eAfrica ithi incane ihlohlwa izinto zakwamanye amazwe bese ungitshela ukuthi lezo ngane ezokhula zibe ne-future. That is why siqhamuke nale. Uyabona singakhuluma nje sithi siyahlupheka sabantu abamnyama. Inkolo yabezizwe iyona eyabulala ingqondo yomuntu omnyama, kungakho iningi labantu abamnyama selaba yidwedwe zabezizwe. Inja sithema sihlola la ngoba siphila ukhona noShembe ne. Sithola ukuthi ekukhuleni kwethu satshelwa kwakuney'nkolo ngesikhathi kuliwa, kwakuney'nkolo kwakuthiwa zisiza abantu, yabona, siza abantu. Kuney'nkolo okwakushiwo njalo anganoma isekhona yini, kuthiwa kusizwa abantu. Angazi la emakhanda ethu noma mhlambe bathi mabehleli babona ukuthi okwabantu noma kuna umqondo mhlambe ubuxubana noThuvi kufuna kusuke bona le phesheya beze la bethi bazosiza thina ngoba thina la emakhanda ethu kugcwele ushida sikwazi ukuyicabangela. And uyazi kunanezitolo ukuthi mawunqamula edolobheni ubone kubhala ukuthi siza abantu, yazi iyangicika mina leyo nto leyo. Okusho ukuthi kunomuntu ofuna asuke ephesheya kuphi la esuka khona ezela ezosiza abantu ngoba thina kushithi la emakhanda ethu akusebenzi. Iyacasula leyo nto, angifuni ukudlala ngawo. Yabona nje nami mangingasuka la mhlambe ngiye eGermany ngiyobhala ukuthi siza amaJalimane ngesiGerman, ngeke usurvive lo mbhalo wakho in seconds ngabe usuyi-history ngoba bahlakaniphile laba bantu. But bona bayakwazi kusuka kwamanye amazwe bethi bazosiza thina. It doesn't make sense at all. And angazi usuke ungisizani ungigxisha izinkolo nama-tradition akwezinye izizwe ngoba phela uyabona uma uye esontweni ngoba sike sachaza ukuthi bakufuqa ngendaba yo-Abrahama lapha. And mawuthi uyahlola o-Abraham babe amaJuda, samaJuda nithina. Baba amaHebheru, samaHebheru nithina. Bakutshela ngamaGreek, samaGreek nithina. Kodwa kuthiwa siyasizwa ngala sibe sixhashaza. Iyacika leyo nto leyo, angifuni uqamba amanga.
lento yenzela ukuthi sibe weak engqondweni khona sokufana namahashi basigibele kalula. Ingakho siyidwedwe zabo sisebenzela bona beyosiqasha kuze kube inguna phakathi ingoba siyachashazwa la engqondweni. La sithola ukuthi sike sayixaka nje ukuthi why nje ingafuya kwaShembe. Yazi sakuthola ukuthi ikhonzi zakaSathane ngoba sike sasho sathi izodiac cycle sisazonifundisa ngayo. Ikhonzi zakaSathane, kaSathane uyathukwa kakhulu umenzi wezulu nomhlaba. uNkulunkulu uyisitha kaSathane. So uyathukwa abizwe ngenja. Yabona leli gama mawulisusa ngapha ulisa lelithi God. Kodwa mawulithatha ngapha ngasekugcineni uthi DOG liyashintsha libe udog. So ngesikhathi besifundisa laba bathe uNkulunkulu uGod. Ngoba ngisho ukuthi izodiac cycle isiphambano sakwaSathane sisazonifundisa ngaso ukukhululekana. This has nothing to do with God. Sizonifundisa ukuthi what is zodiac cycle. So uyathukwa uNkulunkulu kakhulu. Bathi uShembe umqalo wendlela wathi ingafuyi inja la kaShembe. But mawuthola ngoba ziningi incitha buchopho la ngaphandle. Mhlambe futhi eziphambili kakhulu kunathi sike sahlangana nazo zinqwaba. But ziyasaba ukuphumela obala izokhuluma nabantu. Ziyasichazela ke zithi nathi sithema sihlola sathola ukuthi inja vele umuntu mamzondo kumbiza ngenja. Nawu ukuthi nxa leyo nja leyo angithi yabona. NakaSathane uNkulunkulu ubizwa ngenja. So lenhlamba le omdala weinsuku uthi masizwa ngabaphambili kunathi kuthiwa lenhlamba yahamba yazafinyelela kumenzi wezulu nomhlaba. Wathi medilika ke naye emazulwini ngoba naye uthi wayethunyelwe emazulwini ubhombela isitimela samampondo. Wafika wacela ukuthi ingafuywe inja ngoba kuthuka ngayo uNkulunkulu. So ingakho inja ingafuywa kaShembe. Sithema sihlaziya leli gama sasithola ukuthi kuliqiniso. Uyabona ke mangabe wenza imathematics esikoleni kunento ayibizwa ngo-simultaneous equation okwenza ngaka left hand side kwenze ngaka right hand side. Kunezinto ebeyibizwa igeometry. Utshele kuthiwa iangle ekuleli side iyafana nakuleli side. Leli side li correspond kunalento kuthiwa ama corresponding angles. Bakufundisa ukwazi ukubuka into ukuthi into ungayibuka uqhamuka ngapha uye ngapha. Ubofunda nokuyibuka uqhamuka ngapha uya ngapha. Then khona izokunika imeaning. Ngisho imali, yabona imali mawuyiphethe. Imali ngeke uyibuke eside nelilodwa bese uthi imali. Kufuna uphinde ubheke kwelinye iside then ke usungasho ukuthi imali. Nathi ke izinto sizoyibuka kanjalo. Ngeke vele kuthi uGod nje bese shiya kanjalo. Mawuqhamuka ngapha uthi yinja leyo. So leli gama mawuthandaza manithandaza nik-avoid ukubiza uNkulunkulu ngoGod. Ngoba usukusuza nje kahle kahle. Umthandazo wakho uphelele emoyeni nje usukuyisuzela nje. Then yabona ke kaSathane sisazonifundisa igama elithi Lord. Oh my Lord, ngithanda njalo. Oh my God, oh my Lord. Igama elithi Lord ngoba nihlezi nesontweni nikhonza suke nishaya emoyeni. Suke uLord umele ulegend of the red dragons. Sazonifundisa ngalokhu mase sisesihlokweni esikhuluma ngoSathane. Uyabona kaSathane kunama lesi silwane sikhona isiphuzo ekuthiwa idragon. Nani niyasazi leso siphuzo leso. Niyasiphuza kuthiwa sinika amandla wemame. KaSathane kunamahasha agitshelwayo. Agijimayo kodwa akagitshelwa nombani. Kusebenza ngemisebenzi yakho ke nakaSathane. Mawusebenza kahle kuyashesha. But this is the legend of the red dragons. Ikhafu lamlilo ligitshelwa osomaqhuzu ke le kwaSathane. But nina ngapha nitshela ukuthi this is Lord othandaza. Leli gama lokuxhumanisa noNkulunkulu ayikho yonke lonto le. Ake sibambe lapho kwamanje. Ngoba sike sachaza ukuthi
ama-highlight lawo esikhuluma ngawo, yabo. Ubhuti lo bamdubula wena ngaki cishwe la ko-40 years, nawe ekhuluma lezi zinto esiyikhulumayo, babemthuka naye bembiza nge-satanist. Nangonke nje ngoba phela uyabona uma ucabanga ngendlela ehlukile kunabantu, abantu baba offended, yabo. But ukuthi ucabanga ngendlela ehlukile akusho ukuthi wrong. Ngoba cishe yabona thina sizocela ukuthi yonke into esizoyikhuluma makwenzekile wanenhlanhla wayilalela, siyacela number 1 ungasithuki and ube careful ngendlela ozokhomenta ngayo. Asisho ukuthi ithathe yonke lento njengoba inje, awuyithathe uyoyiresearcha uthole ukuthi si wrong yini. Uyabona uma wenze njalo hayi futhi kobe uyisize wena, ngoba nathi asihlanyi la emakhanda ethu. Ukwenza i-research sithole ukuthi kahle kahle ngabe sihamba ngakho yini. So this guy black nationalist freedom fighter wayemela abantu abamnyama njengoGandhi. Yabona nje uGandhi ngizwe nje ngcono, uGandhi wayemela amandiya, nathi lo mfowethu wayemele thina ephusha i-black nationalism. Kahle hle uyena waqala lento ye-black nationalism ngoba wabona ukuthi la emhlabeni bafana yini, kuyabhayiziswana strong hayi kancane. So kahle kahle masizokhuluma ngokuthi inkolo yabezizwe iyona eyabulala ingqondo yomuntu omnyama, cishe indlela esobe sikhuluma ngayo izobi kanje. So senzela ukuthi ungathi ngelinye ilanga mawuhlangana nathi sikhuluma ngezinto ezwrong ezithinta inkolo kanjalo neBhayibheli nalezi incwadi ekuthiwa zingcwele. Mhlawumbe uzothi mangabe usilalele esikhuluma bese uthi mhlawumbe siyedelela noma mhlawumbe siyikhonzi zakaSathane, bese sikunika i-overview yokuthi masikhuluma ngokuthi inkolo yona yabulala ingqondo yomuntu omnyama, indlela esobe sikhuluma ngayo izobe ikanjani. Cha, ngalawo mazwi ingane zakwethu ake sithi siyabonga, sizohlangana kuyihloko ezilandelayo. Sibonga kakhulu.